Umnyaka zaza zafuna ukugila nakhona insizwa kabanyana. Kungapha kwela solundizwe. Lapho zathi gcina ngathi ifuna ukugilana kabi impela. Ngoba safika thina uyibhova lidlala estage. Futhi saqhamuka kabi nathi saqhamuka safuna ukuhamba la enkundleni impela. Hayi abanga kuhleka lelo la ngoba inkulumo yakhona ayigcinanga lapha estage kuphela noma sesiphumile. Ngicabanga ukuthi abanye babeyesho thina siya ngasefayela. Kunendawo 2019 lapha hayi kwathi kuba ubanyana ke lapho. Wagcina ngathi bese kufuna ngathi insizwa ezifuna ukugadla nyanyana kodwa hayi. Basho ukuthi hey insizwa phela ayikho nzima. Yaphela futhi sahluka lapho abanye bahamba indlela nabantu bahamba. Nina bendlulelana. Vela ukhona. Sasayibonanga indawo ungena ukugela ngakubo futhi sahambe ethi la ngiyogela lapho. Sasuke saqhamuka kanti siqhamuka kahle. Phambi stage kanti futhi babe ngasikhombisanga kahle laba bethe singena ngakubo. Kwakusasingena ngemuva sabona indawo efayijabulela nina ngapha kuyaculwa. Bagqoba intambo leyo kwathula sound. Ayi kwakubi. Kwaba sengathi mhlambe senze ngamabonga cha. Indawo yokungena singayibonanga ukuthi singena ngakubo. Mbukelo Phephe TV lapha emakhaya sibuyile nangaphela seGauteng maboneni ke la njengoba nanikhalile ke balaleli ukuthi asikwazi ukuthi singabiza abantu bebhofa sishiya bendidane kanjani umlando ufuna ukwazi wonke amaskandi ngoba niwazi kumaskandi unjena nje ile ndoda engihleli nayo ingabanye abantu abadlala indima angeke simazi indidane ingekho lensizwa ozoyibona namhlanje la kuPhephe TV ukuba ingekho naye nendidane ngaba siyazi indimeni Njencane asikumukele futhi kuPhephe TV ngibonga sefaka lesi sikhebelishe sami yasithanda si hayi wena siye wena ngiyamthanda myelo ya bafethu sanibonani injencane le mfowethu ngubani edume kakhulu kule zakade endala bazokhumbula nje asebe nesikhathi bekhona endimeni yezomculo injencane uqala kwayo kwenza umculo iqhamuka le kuMageza Amahle bazokhumbula kakhulu abantu mfowethu ngubani lo leko lasemsini ngoba uviniswa angithandi lethe dumala ezayikhathi nje namanje into engagugile sase nje la yaqala khona kakhulu la iqale khona ukuvumbuka ube nayi leje mfethu ngiyazi umlando wakhe emculweni mude kakhulu ya ndaba kodwa asiwazi vele unjencane manje siyamazi sonjencane emculweni kodwa siyazi ayiqali lapho kunjalo iqala lapho lento yomculo mfethu ukuze kufike manje mfowethu soyinte qaqa hayi angezi kakhulu ngoba ikude yona kodwa sizoyithi sigoqe masinyane manqele lento isiqale kahle kahle ukusebenza le nebhova kade kadika umgqumeni ithi sisashiya nayo emhlabeni sasingamakhetha ngoma khona lapha mawuzokhumbula nje usibongiseni besashutha kwaba kwethu sitano nomthitheko sase sikhona nje lapha endimeni senze into ezazenza zonke lapha komalanda mhlophe kanjalo siphusha lapha nala emva kwalokho ke kwase umuzuma somkhulu kuye kuthi eceleni namunye iphumbe yabo sabe sesiphuma ke Amageza Amahle ngo 2004 mangapho sisimbele la saqala khona ukwenza Amageza Amahle engomeni yayithi ukhona ushelo inje ncane la esuka khona ilelo nje umabanganyana selaphi indidane nawe nje ncane nosibongiseni sesaba nosonakala phambili la echaza ukuthi kwenzakalani imphuma okay ukukhulumene no-Trey Amageza leyato wena nendidane nosibongiseni nanihlelile ukuthi vele ngapho umusa umkhulu kuzoba nzima vele manitshela le ndoda eyibhovu ukuthi sacela ukuthi asiphume cha mfowethu vele empeleni khona azazi akuhlela kahle sesiphakathi lapho sesiyaphuma kodwa thina sodwa saseshikayo bafana maku 1 2 3 hayi sehlanganisa le izophuma izosebenza kodwa lo singamthelanga sasidayi bafana sithe ngikhulu kodwa abaye baqanza sesixabene kakhulu ngokuphuma kwethu hayi kwangazingxabano yesithini lapho kodwa sathi siboye ukufuna ukukhombisa ukuthi sesivuthiwe kule nto eyenziwa la sesingaqambele iqembu la indidane yade igulele ekhaya nje mina niyazi ukuthi akugule ekhaya kho sife ekhaya ngoba siyazi ukuthi indidane yathi ayikunesifo ekhaya uba kuyagulwa athola indlela nje hayi indidane hayi kwazi ukuthi semakhaya ngapho
komgqumeni. Kanti ngaphi iyalungisa? Iyalungisa ngapha. Akayo-ke uselapha ile yokuthi nangumgqumeni uhamba nosonakala eGoli esixoxela. Usezwe Mageza ayadlala. Iyiphi imboleni lele lapha? Inkinga nina nanisaqhubeka ngananeza kanjani? Ukuphathisa phela ukuthi nanize eqembini futhi. Nangapha futhi kuyakhombisa ukuthi nani niyenza futhi. Cha, angeke ukuthi ngizophikisa okushiwo umfowethu. Kodwa ngicabanga ukuthi ukuphuma kwaMageza besingasayi eqenjini. Ngokuphelele nje besingasayi. Futhi ngicabanga ukuthi wayengazi ukuthi siyeke ngoba senzayo. Laba abanye sasebenza la babengazi usenzayo. Thina sahlala ngasendaweni eyodwa futhi ihlala sindawo yaso kwisikhathi. Ukuthi nje makuphumile angeke nje sishone singahlangana. Impela amathuba akushona ilanga singabonananga kwakusekunzima kakhulu lokho. Sahlala sipheka yaso kwisikhathi. Hayi ke nomunye mhlawumbe ethi angeke labo benze lo nto basazobuya la kanjani asisabuyi impela. Uselapho kwapompo. Iqiniso ukuthi ikhona ingoma enaningi ahliza nonke niseyiqembu elilodwa. Ezazwakala sezwala ngapha commercial lo album. Cha, azikho. Uthi bathi khona. Hayi azikho. Ngiyahala azikho. Azikho. Ubana wezinto. Hayi, mhlawumbe ngaba kufana kwenkulumo ngoba phela indaba sokhuluma nentombi yasekhudeni osokhuluma intombi yasemsini. Ayikho igaba esingabiza ngale ntombi yakuleyo ndawo. Futhi ukusho efana amagama ukuthi sikhuluma ngento le yalapha. Kodwa hayi ayikho ingoma sangathi asiphume nayo. Hayi. Uvela ukithi kancane ngoba ivele isikhathi abantu ngesiqephe. Ngizwa kahle futhi. Mfethu niyaphuma eqembini ngale ndlela. Sibona uyahamba kanjani le albumini yokuqala. Ayinda namazondo ke. Waphela siyazi ukuthi khona abanye abangawu understand music ngalo ndlela. Masucula wedla ayibaqala. Kunjalo. Ngathi le yokuqala ialbum bayijabulela abantu kakhulu kodwa ayifananga nosekulandela esibili. Noma ke abantu bese nalokho ukuthi awusebehlukene. Abasezwani nobani lento abayenza izolunga noma kuzoba kanjani. Hayi kwathola ukuthi impela siyaphambili asihlehlele emuva sabuya ngonyonyani kwabuya kunyiwa lapho soshaya ingoma ethi manje baba mhlawumbe yaziwa nje ugogo ekhaya leyo ngoma ukuthi sebefike ngempela ke labo bafana lapha sesifike ngempela singasadlala. Lamaza u2 ezanemumva lapha. Hayi awubona manje record sawuvuma manje yana mfethu. Hayi mfethu akulula. Noma uyoyivuma into emnandi ngendlela yakhe kodwa hayi kodwa uthi ekhaya le. Hayi leya akukho lula ukuthi ngakhavi. Inkodo ngeke uqhubeke le. Hayi mude kakhulu mfethu. Nayenza le nto. Ungabiza zonke into uzophosa phakathi kwayiqaqa siyasithela. Akuvaleki nje. Hayi akuvaleki. Nasebenza nendidane. Uyakhula futhi iqembu obusho ukuthi le ngoma lethu mama nobaba kuyo album. Hayi naphakama kakhulu lapho. Impela. Athi nangala indlunkulu ziyaphakama. Kunjalo phela. Ilapha khona waqala khona ke sekunengxabano. Singafithi ingxabano yangampela sekunempikiswano leyo ngathi kunempikiswano yobumnandi obuncintisana qinisekile kahle futhi. Mina yani affecta kanjani ke ningapha eqembini siyazi akuwena uphambili umtshengise umgqomo lephambili but nangemuva abantu babethinteka njengani kangafiki lapha khona sekuthintana ngezandla noma sekuphushwana kabi. Mfowethu kithi esasicula ngathi kuliqembu kaMgomeni nelaMageza thina bongenapho singagcina sesibambana nezandla kwakunokuncekisana lokho kumnandi ngempela kokushana ngengoma kokuchomelana ukuthi uyizwile noma igijima iqala wethenga uyizwile kodwa ke kubalandeli kwagcina kube naleyo nto ngoba abalandeli bagcina besinika ipressure ngangokuthi ngathi sekukubi kakhulu kanti akukho lapho thina ukuthi sekusebhili yabo lo umdlalo zomnandi ukuthi ngangena wangishaya ngangena ngamshaya yabo ngoba ngelilanga phela nawo beke fika isipress ngithi hayi afana ngathi uthe ukugijima kakhulu ngathi usinyisa impela nangapha futhi kithi hayi na uzosho noma engeze ufike uzositshela kodwa uthi hayi into emnandi nina nomthenga iCD iqala nabo uyibona ukuthi ngiCD iqala bamkhiphile hayi luzi phela sifuna uqoqe lo muntu uzositshela okungekho sifuna ukuthi sizwele ukuthi yini khona isigameko abantu bathi abanye siyazi manje sekunezinto ezikhona endlini namaskani eplanwayo leyana try ngaplaniwe ayengaplananga ufuna uqamba la yazenzakalela kwasho ukuthi insizwa ziya understand ukuthi la kuyasekela ngiyazi khona esinye isigameko la awukhona unamba la egoli edrobheni naseNTenbank kwenziwani awubuza nje uzazi ya cha angazi futhi ngoba ifuna ukubambana ngikhona la athi awukhona
hayi yabaleka plan ukuze hayi ngicela ungathola lapho ngoba angikhumbuli futhi angisho ukuthi banqebe unamanga angisho futhi nephutha mhlambe khona abangifanisa nayo ukuthi ngangikhona ngosahlala singahlukana washo siphomiseni ngoba benbiza umuntu oyedwa vele bengazoxwayisa uba nje njengoba ngimfishela ngawo sokusela umuntu yangaka cha bezizwe ukuthi hayi ngoba usiphomiseni bebona wena ukuthi nangu usiphomiseni ya akazi-ke futhi lapho kodwa zange wenze befuna ukubambana ukhona hayi angibonanga kanjalo umdlalo nje wawumuhle mina engayisho mina zaza zafuna ukugilana khona insizwa kabanyana kungapha kwela solundizwe lapho zathi gcina kade ifuna ukugilana kampela ngoba safika thina uyibhova lidlala estage futhi saqhamuka kabi nathi saqhamuka safuna ukuhamba la enkundleni impela hayi yabanga kuhleka lelo la ngoba inkulumo yakhona ayigcinanga lapha estage kuphela noma sesiphumile ngicabanga ukuthi abanye babesho thina siya ngasefayela kunendawo ukuthi kusa-19 lapha hayi kwathi uba kubanyana-ke lapho wagcina ngathi bese kufuna ngathi insizwa ezinye ifuna ukugadla nyanyana kodwa hayi basho ukuthi insizwa phela ayikho nzima ngalo yaphela futhi sahlukana abanye bahamba indlela nabantu bahambela nina vendlulelana vela ukhona sasingayibonanga indawo ungena ukuthi kungela ngakubo futhi saphi la into yokugela lapho sasuke saqhamuka kanti siqhamuka kabi phambi kwestage kanti futhi babe ngasikhombisanga kahle laba bethe singena ngakubo kwakufanele singene ngemuva kanti sabona indawo sayijabulelana nina lapho kuyaculwa bagqoba intambo leyo kwathula sound ayi kwakubi kwaba sengathi mhlawumbe senze ngamabonga cha indawo yokungenza singayibonanga ukuthi singena ngakubo hayi cha boyithethelelana kanjalo nami hayi ngakuzwa ukuthi ngingaqondile ukuphehla udlala nganihambela lalo ngekho futhi udlala asihambela abafethu umdlalo nawo mhlawumbe kakhulu and futhi umaskandi nawo uyawela imizi ngalesa sikhathi hayi womnandi kakhulu cabanga ukuthi nje namanje inxayini hayi lapho ngavuma umaskandi waqala futhi awufani nalosu wenziwa manje sikhona impela endimeni siyaqhubeka njengoba namanje ngikhipha ama-CD yami kanjengane kodwa yabuka ukuthi awusahambi nje ngaleya ndlela ngoba manje sengingibona ngathi kunezinto ey'hlelwayo uthola ukuthi mina ngisezwani nawe umanqele kodwa kade umanqele umuntu abacula mina mhlawumbe ngiyafika akaze ngeze ngisebenzana nawe akaze sishule ngisho isithombe hlanu emgwaqeni kodwa senginey'nkulumo engizozenza mina ukuthi umanqele kanjani angazi ukuthi lokho sekubonakala njengento ey'hleli mhlambe angiyitholi kahle le nto leyo thambanya ungcono ngikhuluma ne-legend lamaskandi la kushebhile ney'tudwana hayi ey'tudo kwemfowethu akushibhanga estudio kuyadura bakhona umuntu obhala nje ingoma u-11 minutes nje ebhalela unjencane bengamazi ngisho ukumazi lowo muntu la wemfowethu ngibona ngathi mina njengoba ngithi umculo wasibe nokuphazamisa la sekuthi uma ngabe ubhuti wakho mhlawumbe usematekisini imali yoku-ona lesiningi akasazi uzoyenza kanjani ukuthi mina ngifike ngibhimbe ngithini engithathe ngifake phakathi kwaye umculo akawazi uyadula impela umculo kodwa nje indlela okumosha indlela engibona kwezala ngakhona kunabantu ongathi noma uvele wayeka uculo wabo oyelalela ngoba le nto ayikhulumayo ayikho asazi kunenhloso yayo futhi uzokwenzani ngayo kodwa baseyitudo namanje basakhipha futhi ezingo angeke ngibabaleka amagama amaningi batrenda futhi la emafonini ubona umuntu vele ethenda ngento engekho ongazi ukuthi uyokwenzani basibale umculo lazo hayi basibale umculo lo bazongibuza bawubuza bethu ngeke ngaba ne-interview nobaba uPhuze Khemisi wangibuza nje umbuzo wodwa ukuthi ngimbuza nangomculo wathi ugcinene noze umculo wathi ushaya igonini uzobona ukuthi umculo usekhona angiboni ukubalazi futhi laba abanye manje ngivele ugolide ukuthi into enjani le bakuthiwa ubani ushaya i-gold disc angikhumbula ukuthi bayakwazi abaningi abasakwazi ngabe le nto yokuqhawela yami inomthelela yini kakhulu phela mfowethu ingoma kufuna ulalela ingoma ukuthi ngicule kamnandi ungathi ngoba nje ngane uyamazi useyuthanda mina isiqu sami thanda ngampela imessage engiyilethe ebantwini ukuthi ngisakhona nokuculela abantu kodwa mase uthanda mina umculo lama uzathanda umculo vele uzongifeva noma ngibheda mhlawumbe bethi noma ubheda wathi awu right ngizoloko ngiqhubekele nokubheda kangiyeka nokuthi abafowethu asisenabo oproducer kahle kahle ukuthi singene estudio sama noproducer uma ukhuluma into akathi ihlazwanyana nephumayo egemini ebantwini bekubuyisa ayibuya lapho sesiyayisholo ngoba nakho imali nginayo ngeyile studio noma ngathi banifuse kushuda kunandaba ngokulumali yakho kanti lokho akukhulisa umculo kuyabulala cha kodwa ayiza ngivezele into
Sungezelele into ezothi nguveze ungivezele ukuthi ngoqhawelana shona lokujuice. Ezinye zezinto ezenza umaskandi wethu benje kunakho impela lo ngoba nabantu abafika nemali mabezosixhasa abanye abazi ngomculo mayezothi njencane njengamanje ngiyalinganisa nisho ukuthi into kanjalo ethi njencane njengamanje umzulu usicebe ukucula uthi usicebe ngiyasa ngoba ulokuzana umshana umzulu ucebe ukuthi yazi usedumile yabona ungasuka nje ngathi ugayela kabuye kakhulu ngokumethuka hayi khona vele yabona ukuthi angizukuphikisa ngoba ufike nemali ngizokukhwela mdilika phakathi sicebe ngomuntu lapho obuhlungayo kodwa leyo nto ngisayibuka ukuthi ngabe mina izomkhulisani ngifike kulo sicebe bamshoyo ngoba ukhipha imali uzofuna ngisho ngendlela othanda ngayo wena ujabulise kanti sanyama hey uqinisile uthini ke ngalabo abantu abalandeli uyenza kakhulu koqhawelana uthola ukuthi mina ngilandela Njencane mina imali leto eshona kodwa mina sengifuna ukuba imanager angikwazi nakumanager ukuthi danger izinto esibhekana nazo la endimene ezenzakalayo zinjengoba uzisho manqale lezi ndaba mfowethu kubalandeli kufuna bethathe indawo yawo empeleni umlandeli ezazi ukuthi umlandeli ngoba manqale mangizothi umlandeli esengikhoje ukuthi angicule kanjani njengoba usho ukuthi uqinisa ufuna ukungimeneja ukungimeneja wakho nomculo ukwazi kanti indawo yakho kahle kahle lapha umlandeli wena kufuna wena ulandele into eculwa yini njengoba uthe igama lithi umlandeli mase uzongitshela ukuthi uyakhumbula ukuthi washa kanjani le ngoma yakho yayithi isikhebelezo uyakhumbula kule ngoma ecadwe wayisha kakhulu le ungaphumi ke lapho yimala shuthi mina ngisaqhubeki ngokuthi unginikeze ingqondo ukuthi ngikhulume ngento ezenzakala ngaso isikhathi ngibuyisele emuva mase sengiphinda le ngoma kade ngiyishile eqaleni laba abantu bengilandela basangithandana ngosengamisa ingqondo yakhe ngisahambisa ngendlela bonke abantu umuntu ongimlandela kahlalela kamlandeli khona elalela iqhawe lakhe mangabe ebizwa ngeqhawe lakhe nangokubani sefike ngoba mase sosuke sikhode ukuthi akwenziwe ingane sabalandeli sesikhiphe indaba ekhe shuthi ngelinye ilanga komele abalandeli understand ukuthi yini umlandeli yini manager yini sponsor kunjalo cause mawuthi ufike nemali uyambona nje ncane unali ikhona inkinga shoda nemali ngakusupport hayi ukuthi mina sekufuna ngiphathe ukuthi ngisupportile awusiyimanager uzosponsor ukuthi ngiqhubeke nento engiyithandayo ngenzayo usuke ungibamba-ke usungathi nginje ukuzingela ukuthi sekufuna ngihambe ngelayini yakho ngoba ngiphethe imali ngoba uzogcina sengiphuma emculweni ngiye kulokhu kwakho hey sayazwakala ngiyazi sabuyela kancane lapha emuva kwindidane ngisebenze kahle kakhulu futhi kancane igroup ihlale lesasikhathi endimini kamaskandi kodwa laba khona kwafika lokho sabona usibongisene noNjencane sebeyiphumela ekhaya sabona indidane iqhubeka nalokho nanixoxile noma kwaba kuhle kwakwathi hayi nayiphumela futhi kwakuhle phela mfowethu ngizoyisho izobafishane ngoba ibhlungu kakhulu kimi lento engikhuluma ngoba futhi ngihamba nabendimeni abasekho yebo yona into yakhona sasebenza kamnandi eqembeni lamageza kamnandi kakhulu kwakuhle konke sasikwenza manje impila ke mfowethu akwenzeki noma nabafweni ekhaya lamani akwenzeki ngelinye ilanga ngenzeke ukuthi nomunye bani wakhuluma into engingayizwa kahle anihlale nizwane ngoba nelamani lo nizwane kanje kuyaba khona ukuphambana ukuthi kodwa futhi kuyilungisa ukuthi hayi umfowethu phela lo asibuyele endimeni njengoba kwaba khona athi lokho sangathi sayeka sabuye futhi bathiwa buyile amageza ayikhumbula lokho futhi kwakuyilezo zinto zokuthi umndeni ma ukhona vele kuyaba nalokho ukuthi kusuke kungaze kusokwezitha zaphakade lezo ukuthi abasezwani ubani noma ngizokucacisela nje ukuthi ngempela kwakungasiyo yaphakade ngoba kubuhlungu ngoba abasekho abafowethu indoda njengomtshengiseni yahamba ezweni sibongiseni wahamba ezweni umtshengiseni ushiye izingane sezikhulile seziyacula nazazi ithole indidane elikhona seliyalida amageza selinethole indidane futhi engingakusho mina njengami nginjengancane sengimdala kakhulu egemini yokucula anginaso isitha saphakade mina empilweni ukuthi ngithi ubani isitha sakhe futhi emculeni angizondela noma ubani engafika namhlanje singacula noma nobani lo mfana lo wendidane uyindodana yami njengoba ezala umtshengiseni ngizokhumbula ukuthi kade bizofela enkanini ubebizisaba sakwangubani sakwangubani sakuphi kithi njengamanje ngicabanga ukuthi siyoqedela nje ingoma yomfana futhi sesiqedile kahle kahle abeseyinto eyodwa ingoma yakhe bengimesisa ama-backing sinalo mfana ukhathalana senze lapha ithi wendidane abanye badideka bethi hayi undimane zwethu usebuyele emagezeni bethi abanye hayi uzowalanda emagezeni enganeni ayikho lapho umfana indodana yami ngizomsiza nge-backing ngoba anginamona ngifuna ingane ikhuphuke phezulu
igijima le game ade sigijima kuyo noma esagijima kuyo namanje ngeline eqondile mfethu hayi umtsezwa lo yeah uyihle futhi lento yenzile na umfana mkhombisa ukuthi ubaba kuye awunayo hayi kodwa phela phambilini sesesenze unjencane ithi hayi amageza naye awayo kodwa phela besize emaphepheni amaphepha abhala ngendlela yayo yikho sinaye namhlanje sifuna ukuphendula lezo zinto kanjalo ngikuzwa kahle manqele so phinde futhi ngithi kancane ngoba isuke sali mase iqala phansi le ndaba le eqaleni njengoba kade ngibala bakunensizwa eziwu2 esizashiya emhlabeni amageza bekwangami Njencane gwenza akanje ncane ngubani akasibongiseni intombi noma ungahambi uyobheka lapha emabhukwini la okuthiwa kuyasayinwa kuwo kwenziwe yonke into akazange aqashe usibongiseni emagezeni akazange aqashe Njencane emagezeni akazange aqashe Njencane emagezeni amageza kuya lamadoda akuqala ngisho ungabiza uSiphobo uMpungozi noma okuyena ndoda enawo wonke umqingo wamageza loyo engangimbulela ngisho ngale kwethe ekuthathe kubikela akekho umuntu ongachazela ngamageza okudlula mina noSiphobo ngoba ngitshela ukuthi yami ibhlungu abafethu sebaha okay ukuhamba kwabafethu vele bese ngithe into vele sekho sakhipha nje ngane nesibongiseni ngihamba ngakhipha nje ngane sekungena futhi angikwazi ke manqele ukuthi uma ngabe lo mfana okhulayo esemzalayo uma sethi cha nami ngiyakwazi ukuqhubuza la ngoba bese beqale baqhubuza abanye emagazini vele ngingekho ongakhumbula bekukhona ubozo lapha emagazini waphuma kwangena lo kuzana imali lo uvala mthetho ehospital uthola indaba angikwazi ke mfowethu ukuthi mina ngisuke ngizobambisana nentodana yami siphi sengizowafuna amageza sengawayeka lapha ukuthi akanje ngane vele lokho angeke kushintshe ukuthi amageza Njencane uyena wazi kangcono kunamageza hayi labalandile baqhamuka emagazini baqhamuka babalandeli bagcina sebezenza ama manager aza ngengqondo angazi ukuthi ngiyeke futhi ngoba isungicasuka beza ngengqondo eyifile nje kahle kahle zokukhoja ngoba nayo lengane kukhona bazoyibona isafu beyonise le ndaba eyenza ngoba abanawo ukukhulisa ngengqondo nomthetho ukuthi sebebonile kokuningi bayilabo oqhawe bokumosha yabona ukuthi sabalandeli sibaningi futhi ufuna ubomphathi ufuna ukuba yini ufuna ukuba yini angisese ubalandeli lo mfana nje mangagada lokho usazoqhubeka yephezulu kakhulu futhi uzohlala ngomseka mina bangabe ngikhona engibiza bawo nakho la angiboni kahle ngifike ngithi umfana sihambe la kushayele lokho mpumbu angimphethe yes ngiqhubeka naye la akakhona ukuthi ngifake nami ushukela kakhulu ukuthi asisho ngaqhubeka uselapho ngingabona phambilini okusho ukuthi phezulu support angizange ngibone sondele emagazini mhlawumbe ngazange ngicela ngibona into ehlukile kuSiphe ulande wena njenge-legend lamagesi insizwe wamagesi walanda uThozani Langa uThozani Langa abantu ngale ade zange sibabone bekhona kwicommand noma yena bengasiboni mhlawumbe isidingo sokuthi hayi Njencane ngishayela mina yini mhlawumbe ngasibonanga isidingo singayizika kakhulu mhlawumbe ngasibonanga isidingo yena ngoba njengobala amadoda njengoSotholo somntwana amadoda asemadala kakhulu la ekhemini angikhumbula ukuthi mayezofaka isandla entweni asuke ezoyimosha asuke ezoyikhulisa ngempela ngoba lapha nje kwaThokozani ingoma lo mfana umbizile futhi wangena la kwengoma kaThokozani sashaya ingoma ngicabanga futhi nami sengomela yodwa ngoba khona mina ngifike ngafaka khona ama-backing ingoma kaThokozani kusho lokhu kubambisana kokukhanda nje umculo ukuthi kubuye lesa sithunzi esasivele sikhona umculo ngiyayikhipha kanjani nje i-album uma-backing sengicula sengisho Njencane kodwa ngisho ukuthi kuthiwa nenzondo yeqiniso kodwa bajala ngiboni mina mfethu ufuna ucheme ukuze izinto zakho kukhothoze kubo kodwa mfethu ngiyengibone nje into ukubone ukukhuzana mayicula like ulive uboneke ischeme sakho esibophele kanjani oluve lapha yanga ama-backings ukhona unyoni omhlophe yini ehlula abantu ngasestudio ukuthi Njencane futhi ngicela nje uzongibhekela obuyazi into ozoyikhipha kodwa-ke i-choice kubantu i-choice kubantu futhi nanokuthi ke sibe senza umona nala kungafanele khona mangikubize ngomeni nami manqale sondela uzongithintela la mhlawumbe ufike kuleyo ngoma ngempela kube nentata qondana bese kube yona ebehit sekukubike manje hayi kodwa vele ngayishaya ithi noma bani kade ngekho bethi abanye ushaya ithi ngoba kuyilula kanti kufanele phela ngoba futhi okumnandi asho bakufaka bayakuzwa abantu ukubambisana umculo akuseyinkundla yokuzo ngizwana ukukhombisa inzondo indawo yokubambisana ukubuyisana
Asekusemgangeleni manje. Futhi kuzogcina kufika lapha impela yilapho ukuthi angeke unestate bemkhiphe ngomshisa la. Impela Ngoba namagama siwabali masilapha eduze sikhuluma noma yiphi indaba. Nayo inkinga. Uyabona uselapho ungcono wena uyazi kudala lento. Ulo yamntala bondi idana omnandi mfethu. Awufisa ngisho ulalele uyidlalele lento mntala pho ihlekele kuphela. Ulalele webhovu kumnandi yonke into. Manje ngathi uyabona ukuthi umuntu usefizile ayisekuliwa ngaphela mina akusekhona lela hawu mfethu mfowethu umculo ngeke sithi sisacula mangabe kuzothi ukhulume ngokuthi ngabona umkaka ngazenzani noma ukhulume ngokuthi ingane yami yayenzani ingena kuphela uyabona amathuwa siyadala bani kufanele unyathele ikhona ukuthi ngigqume ngime lapha wena uzojikizela ngoba uyazi into engisho uyayazi ingakuwe kodwa hayi ukuthi ngimemezele ezweni ngimemezele ngegama ukuthi ubani wayihamba lapha wayihamba enza ukuthi akusesikho lokho hayi akusesikho kufanele ngiqashise umndeni manje mangicula yikho ngisekuse impela sekusemgangeleni impela masengangela ngampela ngoba ngelela asisabani phela sihloniphana futhi bahlale la ngithi awuphinde kodwa ngisho la sezakhala akusasho kahle seziyakhala ngibona ayisekho mnandi kanti ayikhale kamnandi singcokisane kamnandi sinethelana amakhona nje sithi la uhambe uyolungisa kathi ngiyabuya kuwe uhlalile le yathi izophethe undimande insizwa inamancomo hayi kakhulu insizwa inamancomo kakhulu ngithanda impela ukuthi thana uyathinta ngisho ngibona neskim sayo mfethu ahlezi nje ungabantu laba ngathi ba excited bajabula ukuba around us ngaba nayo kancane ubona ukuthi abantu kodwa bahlezi bekuye ihlekisele hey mfaka umnandi yakho kusana le yadoda bakungenzeka ukuthi uthi uyabhoreka noma ngathi wakhona umuntu athi ukuphatha kabi kodwa hayi sahlangana lapho sekuculwa kwenza into zakhona hayi sokhohlile asukhohlile siqhubeke emculweni mfethu sakubona nami nje ncane useyidala futhi siyabona kuyaphusha impela kodwa ngeke sikwazi ukukhuluma kahle sishiya ngaphandle isikhebela le yabethi hit le yani namanje ngeshow awukho umcimbi operforma ku SKC bethi hambo ungasiperformile hayi akwenzeki ngeke futhi wena mhlawumbe cosmates miningi bacula ingoma efana nezingane zakho izandla zonke ungayishaya lezoyishaya kodwa uyazi ukuthi stage sokubuyisa thina sabalandeli ukuthi ungasho ungayithida awashanga isikebeshe buya la hayi kunjalo futhi ukuthi le ngoma isikebeshe shona abantu yabachaza ngoba ikebeshe sinazo sibaningi kodwa sayifihla kodwa manje mina mangisho isandla isikebeshe ngiyasithanda ungangeni nokubuningi ukuthi usubona senzani yibe singichazayo iyashe laziwa yimi le ngoba yimi oligibelayo ayelichaza esabi isikebeshe ingaka olubejalola ngakho isikebeshe ngoba yini phela ikebeshe sigcwele lapha kodwa sifihlile sigodle emakhwapheni njengalo on mina esangidumela ngaso bakhe sami isikebeshe uyayibona into eyenza uhluke kubantu usibuyisela le yanto esishoda maskani ucula le nto lena vele ezomthinta isikebeshe nginaso baningi bana mfowethu naso nawu naso vele ingoma uyicula kanjalo inalokho soyithanda sinabantu wase yathinteka phela akahle mhlawumbe abaculi nabasadinga kwazi ukuthi ukwenzani ukuba umculo akusikho ukuphilisa abantu ngomculo manje ngizoyenzani ihawu lakho mina indaba zakwakho uzosho ukuthi ingane zakho yenzeni hayi ayisebenzi kanje ingoma mfethu ialbum siyaphelela kubaculi kungekho nje ingoma yodwa nomlayezo hayi kunjalo mina futhi ngingabe ngokuthi uNkulunkulu wangipha izwi lami lokucula engiyohlala ngithoza ngaso isikhathi futhi elamizwa lilingisa omunye umuntu uyabona nasicula naye kube mnandi kodwa ivoice yami angilingisa usibongisela mina ngine voice yami ehlukile ngecula into yami ngoba noma sasisho nakudala uzokhumbula zazisho lapha ithi ngihola ngihola yabona nje abafana abancane zonke nje ngabe kwazi ukuzisho izinto ezinjalo aqunye ndawo live nje siyisho abantu sijwayele ukuyenza nje kade ngizwa ngisho isikebeleshe into namanje sisayenza leyo ngomlandi nje asicabanga ukuphathwa yikhanda ukuthi kambe sengizothini hayi lokho kuhlala kukhona sihamba nako siphila nako kuphila kithi egazini bese ngibe nabaculi asebene inkatshubo endleleni bekhale ngeredio ama-radio station bekhale ngamaphepha bekhale ngokuqashela ngabe kuwe lokho kanjani
hey umfowethu ufike enkingeni enkulu kakhulu esikhathaza sibaningi ngesimngene angeke ngiqamba manga ngisho ngoba ngiyakhuluma la kwi-Perfect TV bese ngithi ayikho kwamkhamba kahle Njencane akhambi kahle ngifuna uqamba manga ingoma iyatholakala impela online yonke indawo kodwa la kwezokuqashela mfowethu hayi khona ungathi Njencane bangayitha off njengoba bafethu nje bangishiye nganginabo usungathi nami bangibhala kwabasho ingoma yami kwamanje ngizokutshela iqiniso ayidlale lokhu zekhosini uma ledo nje amaningi yadlala kodwa okhosini ayidlala kodwa ngiyithumela njenge-line yonke efunekayo angazi ukuthi yini enye engingayenzi kubo ukuze mhlawumbe idlale mhlawumbe-ke khona okunye okuyimfihlo kodwa ngithi nami sengimdala egemini yomculo ngihlale edlala ingoma ngayo yonke indlela angazi ukuthi kuvimbephi noma Njencane kwakufanele ukuthi naye evele ehambe nabahamba ayiqale nabo ibuhlungu kakhulu mfowethu ibuhlungu kakhulu uthi ungayizwa kwamanye ama-radio station iyadlala but kulo mkhulu esazi ukuthi wona opusha umculo wethu wesintu ayidlala ekugcineni lokho kugcina kukuvalela ukuthi nakweminye imicimbi emkhulu okufanele ngabe uyaqasheka kuyo awuqasheki ngoba bakufanisana ukuthi abathi abakwazi kodwa ubani ongathi bahleli bemicimbi bathi bemsakazi ubani ongathi Njencane akamazi akekho kodwa-ke kulunge kunjalo-ke sabancenga namanje bafethu ngikhona nguNjencane akade sekhohliwe uNjencane ngikhona impela i-CD yami idla abantu namanje ngizokhiphenye angeke ngiphela amandla okhipha ukuthi ayidlale okhosini cha ngoba akilelo ngikompozela ingoma yimi ngikompozela ingoma kumanje ngibhizi ngengoma estudio izophuma nje umuntu ethi ngeke ngisho ukuthi izophuma kodwa nje UNIYES album EP ekanjencane zokhipha indlebe ngikhipha phela zokhiphenye manje kanjencane futhi kulonyaka futhi balaleli be-Perfect TV kanjani nje sithenge nje ama-CD kanje mhlawumbe nje awu-20 simsupporte ngikhuluma ngabe Perfect TV uthenge nje awu-20 support nami Njencane ama-details akho uzowashiya thina siyi-Perfect TV sathembisa sizowathenga u-10 kanjencane ingakaphumi sizowathenga u-10 isandla lidlula ikhanda kulo ndawo abalaleli ngiyacabanga bezwa kahle nabo ukuthi ngikhala kubo bonke abaqashi bemicimbi abadlali bemsakazo emkhulu cha ngikhona futhi ngicela ukuthi ingoma yami idlale umsakazo ngiyacela iyangixaka-ke leyo ngoba evikini ingenganani hayi futhi evikini mina ngoba siyakhuluma part-time emcimbini ngapha eGoli base but siyazi lo mcimbi ayikho enough le mcimbi le emncane noNjencane siyafisa ukuthi sawuphucuze simfike nibe khona siyafisa ukubona umbuso wamaciko simfike emcimbini lemkhulu fethu ngoba siyazi ikhokha kangcono na-exposure ikhona kodwa into yonalo ukhozi mhla akusiza ukuthi mina sengingeza umculo yedwa ama-radio station awu-10 kukhona umculo njalo ukhozi esizomphinda njalo kukhona angazange adlale ibuhlungu lonto hayi ibuhlungu kakhulu futhi siyacela impela siyavuleka umsakazo awudlali hayi ngizwile bafethu Njencane iyayicelela nama-bookings bafethu asibaqasheni awuzokuhlukile manje la iqhawe lakho uzobe nini kwamthola kanjani mfethu Njencane enkundleni zokuxhumana mhlawumbe sebefunela konke nge-CD wokuzophuma uNjencane futhi uyatholakala enkundleni zokuxhumana eka-Facebook noma ngingasalibalanga kangako ngoba vele uFacebook ugcwele ngicela nje abafowethu bengihloniphe bengilandele lapha kwi-page lami uNjencane SA abangifollowe ngiyacela i-page ngicela bengifollowe epage lami uNjencane SA ngoba khona ababe bekhanda into ezingekho esingazazi ukuthi bayikhandela ukuthi bayasiphazamisela ini sibenzele bese futhi uNjencane etholakala kumafoni athi 071 41 96 567 071 41 96 567 ephinde etholakale futhi kwamanye ngiyenzela ukuthi mangabe ngingatholakali kwenye ngoba lapho sawangangithola ephinde ngitholakala kwenye ethi 079 17 99 261 ethi 079 17 99 261 uNjencane uyatholakala kuyo yonke leyo ndawo leyo bafethu ukuthi niyibona into amedlula lapha escreenini simfonele ngumsebenzi bafethu noma ubonga umsebenzi ufone emini phela ngabe ufone ngo9 ebusuku uthi muhle umsebenzi sokusanqomola umsebenzi ngo12 ngo12 hayi nama-bookings bafethu asaqasheni amaciko yithi sokhulisa lamaciko nathi ukukhona uPerfect TV ukuthi sikhulisa wonke iciko elikhona endlini nani-ke balandeli asenze kanjani athina wakho ukubonga mfethu somunca abantu nane-CD ezophuma sesivala ngingaphakamisa ukubonga kakhulu kwi-Perfect TV unginikeza ithuba ngisanda sedlula ikhanda
kwande nakwabanye futhi angisho ngoba sekukhona mina bese bevaleka abanye nami ngomunye ekhala emuva ngingafikile la nabanye bakhona basakhala ufuna ukufika nami sengize ngathola ithuba ngafika ngidlulisa ukubonga kakhulu bafethu ukuthi ningadingi nangelinye ilanga uNjencane bamkhombise isasasa elikhulu kakhulu abantu nalapha epagini lami angifuni ukubanga kumnandi kakhulu sibambisene bayakhombisa into engizenza bayithanda abalandeli beNjencane imali yegolide yenze kahle kakhulu le ngoma enesikhebelesho zenza kahle kakhulu ngicela ukuthi abafowethu beqhubeke bengifollow bengilandele epagini lami njengoba ngiphinde ngacela uNjencane ingoma iyeza i-date ngiyaxolisa ngizokuyisho ngoba ngizosengisa ngiyayisho khona engayiqedi kahle lapha gayeni lapha kobanibani ngilungise ezazini bese ngishidate babe singaphuma ngoba bezosikhohlisa kodwa yona iyeza mfowethu seduzane CD uNjencane ngidlulisa ukubonga kakhulu bafowethu futhi ngithembisa kumnandi kakhulu khona nesengasithi nje kancane entsheni uzozoyitshontsha usestudio manje basestudio abaningi kakhulu mfowethu ngathi ukuthi ngeke ngisisho nesihloko mntaba sisho nje ngidala epagini ngithi wayesho ukuthi ngizothi unothasi othasi ngasuke bethi thola umuntu segijima esekhipha qala la ngothiwa yamuzwa usayikopela ingoma yakho ingoma yakho hayi ibambe kanjalo baba uyiqhathile ebhizi hayi ngeke mfowethu iyazwakala hayi bafethu kube kuhle kakhulu silandeleke Njencane sambeka lapho wambomvu xa ukuthi nabanye uzwile ngoNjencane Bonke ukhona ukufuna ukuzwa ngaye sicela umthinte lezi number zakhe nimlandele ku Facebook yonke into about iCD izobe itholakala lapha thina lesi Perfect TV sithi nje until we meet next time aware